udumo uNkulunkulu wephezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa kuye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu ukuba sihlangane futhi namhlanje sibonane sizozwa izwi likaNkulunkulu. Ngithobe-ke ngibingelele abefundisi omama abefundisikazi, obaba, omama, intombi ney'nsizwa, i-Sunday School, noshayela uNkulunkulu umphathi wohlelo. Ngibingelela nonke ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Angazi kwenzekani lapho mamayi, angazi kwenzekani, ngathi siyakhuluma namhlanje ngoba mbiko kanti kufanele phela sibe professional. Asiseko nebandla lalokhanda kuyithubu sisponsa emhlabeni wonke, so kufanele isound ibe right ngathi ethandaza nje babumthengo ukuthwila phakama mpishe ayifuneke yolendalo ngicela nithathe serious isound. Umsebenzi impela nje kaNkulunkulu kufanele uhambe ngendlela ngoba siwubuso bebandla lasentabeni. Uma-ke sesizohlushwa isound salungile yona. Angidlulele isound kodwa ngiyacela-ke Mbiko isound ibe right. Ngingitshele uma ngifuna amanye amamike ngimtholele noma ngifuna amabheshi nisho ngoba isimo sanamhlanje asisihle ngempela, asisihle kulokho okwenzakalayo. Ngiyafisa ukuthi-ke ngidlule la ukuthi sengiya-understand-a ukuthi umphathi wohlelo uphazamisekile la ngoba bagcine abebezobingelela bengasemukeliwe. Kusho ukuthi uphazamisekile kakhulu, isimo sonke sesibolile. Ngicela ukuthatha leli thuba-ke nginamukele nonke benila phambili nobabili. Inkinga yami nje enginayo ile ukuthi angizwanga kushaywe ihlombe. Ngicabanga ukuthi umama umnyaka ngokade sesho emsini ngizwe mina esebathi umkhize futhi ngisho engasukuma ngambiza ngomkhize. Manje-ke ngiyacela-ke silungisele ngothuli makuphuma inkonzo ungitholele amagama abo ngoba bazovela ku-YouTube ngingabhali information yakhona. Akazisho ngokwesibili, cha azange ngazisho. Nalapho-ke kuphazamiseke u-MC sokuxolela, siyakuxolela ndoda kufanele ubatshele ukuthi umuntu uma efika la uzozisho ukuthi ubani nobani sukani. MC akasho ngokusiya-understand-a. Angithandi ukufaka isawuthi esilondeni. MC wesibhakhi ayikasidluthe usephendukile sekushilo lokho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngicela ningilungiselele ukuze ngingabhali. Yabona nokube akakhulumanga wathi umnyaka umama umnyaka kuyokhambe umkhize ngoba ngizobhala umkhize ukuthi mhlawumbe uthe ungamkhize angazi. Ngicela silungisele lokho. Siyambonga uNkulunkulu. Ngitheke ngoMgqibelo ozayo siya eMandeni, ebrenkini eseMandeni entsha iyovuka nayo. Singathokoza ukunibona bazalwane niqhamuka khona eMandeni, seduze la eMandeni. Kufana nakhona iMelmore, mhlawumbe eMandeni iseduze kakhulu ngamasi. NgeSunday-ke ukholo siseHammersdale. Sunday ukudinga inkosi. Kodwa-ke asilindele abantu bavala ama-branch asebeya eHammersdale. Asilindele lokho ngoba yisonto. Kodwa-ke labo abazokwazi ukuphumelela kakhulu abasekhalezo abangekho emabandleni abakuwona, singajabula sibe ngale eHammersdale ngoba iholo leya esake sayalona inkulu. Ngicabanga ukuthi lokho engingakusho lesound ibangumsini, imike ibangumsini. Manje uyangena ku-YouTube, uyangena kwindawo ngiyehlise nje ngimemeje ukuthi ngiyehlise ukuze kuphelele umsini ngoba manje angizukusika
ngiyangizwe emuva noma ningitsheleke le mic ephathwayo ngitsheleke le mic ebandlayo. One, two, testing, 1, 2. Ngaphambi ukuthi ingconywana ke akufani. Ngithola lebona usebenza nemic ephathwa ngesandla. Ngizotshela-ke sivule amabhayibheli ethu encwadini yamaHebheru. Sivule amabhayibheli ethu encwadini yamaHebheru. Ake ngithandaze simuse uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana abe phakathi kwethu ngomoya omkhulu. Baba, egameni lomfelo wethu Jesu ophilayo, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi ukuthi usihlanganisile ngale ndlela. Akekho omunye obengasihlanganisa. Ngoba sizile kumuntu, asizile ezindongeni zebandla, sizile egameni washo izwi lakho athi igama liyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Size kuwena-ke Moya Ongcwele, siyacela ukuthi ukhulume phakathi kwethu. Ngiyacela ukuthi nami ngihlale phansi usebenzise lo mzimba, ukhulume ngawo lokho kusenhlizweni yakho nalokho okuzwayo ekhaya kukhulunywa, ngoba iNkosi uJesu yasho njalo ethi Moya Ongcwele uzosifikela lokho okuzwayo kukhulunywa ekhaya, usifikele nokuzayo. Siyabonga Nkosi, siyacela ube kanye nathi, udumo lonke sinikeza wena uJesu Kristu iNkosi. Sizofunda amabhayibheli amaHebheru chapter 12. Sizofunda uverse 14. Singakamfundi uverse 14, ngizokhumbula ukuthi besikhathi siqhubeka neenkonzo ze-Ebenezer. Siqhubeke nazo isikhathi eside kwaze kwaba ngesonto elidlule. Ngendlela-ke izinto ezenzeka ngayo, iNkosi ithe asishintshe isihloko manje, ngoba sesingenile ebungcweleni. Besikhuluma ngobungcwele last week, siqhubeka ngobungcwele. Ngcono isihloko sivele sibe ubungcwele. Nencwadi sesiyayishintsha amaHebheru 12 verse 14, kanti last week bekuyincwadi ebingenile nje ngengqaphephe ekhuluma-ke ngesikhiye sokubona iNkosi uJesu esihlukaniswe kabili. Isikhiye esihlukaniswe kabili. Asifundeke amaHebheru 12 verse 14. Zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa, ongenakho angeyibona iNkosi. Sisho njalo ngesonto elidlule sathi ukhiye lo ukubona iNkosi uJesu uhlukene kabili noma onezinhlangothi ezimbili. Uhlangothi lokuqala ukuthula. Sikhulumile-ke ngokuthula isikhathi eside, sikhuluma ngobungcwele manje. Lithi-ke pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Ukhiye lo wokubona iNkosi, ngaphandle kwalezi zinto iNkosi ngeke uyibone. Uma ukuthula kungekho nobungcwele kungekho, ngeke uyibone iNkosi. Kusho ukuthi-ke le nkonzo siyayiqala sithi part 1. Yize ukuthi ubungcwele sikhulume ngabo ngesonto elidlule, siyaqala sithi part 1 sikhuluma ngobungcwele. Kodwa sibe siqhubeka lapho sidine khona ngesonto elidlule. Ngifuna ukusho ukuthi kunengubo egqokwa abangcwele kuphela. Kunengubo egqokwa abangcwele kuphela. Ungazibuka kuyona-ke nawe ukuthi ungcwele yini, ngoba ngeke igqokeke uma ungekho ngcwele. Igqoka kuphela uma ungcwele. Iyona ngubo obonakala ngayo, noma iyona uniform yobungcwele. Basekolose chapter 3 verse 12 to 14 yasitshela le ngubo ukuthi iyini. Ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu abangcwele, ukuzwa-ke abakhethiwe kodwa benjani? Bengcwele. Nabathandekayo yebathanda.
kufanele sembathe. Asikwazi ukuthi sizibize ngabantu abangcwele sibe singembethe sihambaze. Asikwazi ukuzibiza njengabakhethiweyo sibe singengcwele. Ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu abangcwele nabathandekayo, yembathani ububele benhliziyo nesisa nokuzithoba nobumnene nokubheka kade. Yona ngubo-ke le embathwa abangcwele, imbala yayo le, njengoba sesithi uma sigqoka izinto ezinamakhalasi. Le ngubo le ububele benhliziyo, isisa, isiZulu kesidulileyo isisa, kindness, umusa ngamanye amagama, compassion and kindness, nokuzithoba nobumnene, humility and gentleness, nokubheka kade and patience. Ukubekezela kakhula kuthiwa unina wempumelelo. Perseverance is the mother of success. Awukwazi ukuphumelela ungabekezelile. Ngakho-ke omunye wembala yale ngubo ukubheka kade, ukubekezela. Ingubo le okufanele siyembathe kunabo ububele benhliziyo. Kube nobubele benhliziyo. Ububele benhliziyo-ke ujulile ngoba kuya ngokuthi inhliziyo injani. Jeremiah 17 verse 9 uthi inhliziyo imbi ingcolile ubani ongayazi. Who can understand it? I understand inhliziyo. Inhliziyo ikwenzela izinto uma ingcolile onamahloni ngazo. Uvele kukhanga umuntu nje bese uyamnyanya ungamthandi. Uhluleke ukumenzela ububele. Yikho lithi lelizwi yembathani ububele benhliziyo. Ngoba sonke sidalwe uNkulunkulu uma uwumuntu okwazi ukukhetha abantu, unabantu othi awubaphiwe, awunabo ububele benhliziyo, meaning awukho ngcwele. Ngoba lezi zinto kufanele ziphelele ukuze kube ngcwele. Yikho ngithi ingubo, ngoba lezi lithi yembathani, ingubo kufanele siyembathele. Ububele benhliziyo nesisa, umusa, unawo umusa. Umusa-ke nawo uthanda ukujula ngoba ube kuthi ujahile ufuna ukwenza into, afike lo muntu ngusebenzisa ulimi olubi azokuphelezelela. Thina yazi umuntu angibambezela ube yazi ngijahe kanjani. Yiba nomusa, yehlisa inhliziyo ibeke phansi, uye ukujaha kwakho ngoba usefikile lo muntu ufuna umsizi. Umusa-ke loyo ojule ngendlela emangalisayo. Yazi ukuthi sonke sihlangane nalezo zimo, isimo mhlawumbe kufona umuntu usuthi uyaphuma uyahamba, kufanele uhlale phansi ukuthi ujahe kangaka nje lo muntu ufonelani manje, akazi ukuthi ujahile. Nikeze isikhathi sakho. Uzithobe, humility. Ukuzithoba-ke ngikufanise nalento ekhulunywa uJesu athi umuntu efuna ukuza emva kwami makazidele. Elokuzidela-ke ngesiZulu lisho ukuzidela njengoba silisho, kodwa ngesingisi sithanda ukujula, deny yourself, ukuziphika. Njengoba ngigqoke isudi nje, uma kuwukuthi ngiyakwazi ukuhamba imoto, uma ifa imoto ngizidele ngilale phansi ngesudi, ukuzidela yonke, ukuzikhohlwa ukuthi ubani, uzikhohlwa ukuthi ugqokele. Uyakwazi into uzikhohlwa. Uma ungenakho ukuzikhohlwa, ungenakho ukuzithoba, humility, kusho ukuthi ubungcwele akukho. Ingubo le okufanele siyembathe nobumnene. Athi uJesu ngimnene ngenhliziyo, ufundani kimi ngoba ngimnene ngenhliziyo. Kube nenhliziyo emnene, gentleness. Bese kuzoba-ke ukubheka kade, sengike ngathi ukuthinta, ukubekezela. Ngoba sifanele ukubekezela bazalwane. Umzalwane ongakwazi ukubekezela kunenkinga ongakazi uyibona. Izwi lenkosi lapha kumaHebheru 10 uverse 36 uthi ngokuba nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile intando kaNkulunkulu namuke nisethembiso.
intando kaNkulunkulu iyabekezelelwa. Intando kaNkulunkulu ifuna umuntu obekezelayo. Intando kaNkulunkulu ifuna umuntu oqondayo ukuthi siyamlinda uNkulunkulu, unikela indlela yakho kuye bese uyamlinda ngoba yena wenza izinto ngesikhathi sakhe, siyabekezela. Iyona ingubo yobungcwele le okufanele siyembathe. Athi-ke uverse 13, athi ngisekuKolose chapter 3, athi nibekezelelane. Kusakhulunywa ngayo ingubo leyo. Nibekezelelane, nithethelelane, umuntu enensolo komunye njengokuba nenkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. Ithi-ke in New King James, bear with each other and forgive. Whatever grievances you may have against one another, forgive as the Lord forgave you. Ngoba uma ungatholeki, inkosi ngeke ikholeke. Siyakwazi lokho kuMathewu 19 verse 18 verse 35. Kufanele sibekezelelane, sithethelelane, umuntu enensolo. Lokhu-ke kuzoqeda umzindlo, yeke ukuzindlela umuntu. Uma umuntu umsola ukuthi wenze into, mthethelele. Musuhamba nenhliziyo yokusola umuntu kuze kufike la ukuhleba khona, uhleba amanga ukuthi usibanibani wenze into angazange yenze. Lowo muntu akanayo ingubo yobungcwele. Asihleli masingabazalwane, uyamxolela umuntu, umthethelele. And most umthethelele uyasuka engqondweni yakho. Awuthi uma uphinde umbona bese umbona ngale ayenzile. Izinto enkosi ifika kade uthi umpostoli Paul mayibhala, uKristu besimazi ngokwenyama kodwa ngeke sisamazi ngokwenyama manje. Sishumela uKristu obethelwe esiphambanweni. Athi angiyukwazi lutho olwenyama phakathi kwenu. Ngamanye amagama ayikho minini okufanele ngiyazi ngawe yokwenyama ngoba amazi uNkulunkulu uthetheleleni. Izolokhu ngibamba izinto zenyama kanti usuthethelelwe. Bese kuba buhlungu ngikhona ungena ezulwini mina ngingangeni ngoba ngikubambele into wayenza. So asifundi ukuthethelela, sithethelelane. Uma unensolo nomuntu mbize, nihlale nilungise lolu daba lwenu ngoba uma ungalilungisi uzolokhu ubambe into ebambile kanti awusayi ekhaya ezulwini. Verse 14 athi kepha ngaphezu kwakho konke lokho yembathani uthando oluyisibopho sokuphelela. Phezu kwayonke-ke lembala yale ngubo esibekiwe la sembatha uthando ngoba uthando luyisibopho sokuphelela. Uma sibheka kahle ngesingisi, overall these virtues put on love which binds them all together in perfect unity. Isibopho sokuphelela isiZulu-ke abantu abakwazi ukutheza bayazi zazi ibopho. Sasithi masiyotheza siluke izibopho ngotshani uzibophe inyanda enkulu. Ngakho-ke la kuthiwa yembatha uthando oluyisibopho sokuphelela which binds all these virtues together in perfect unity. Kufanele-ke ube nothando njengoba uPaul echaza uthando athi uthando, uma unothando uyidine yonke imithetho ngoba noma imuphi umthetho obekiwe ungabulali, ungaphiki, ungebi. Uma unothando ngeke ubulale, uma unothando ngeke webe, uma unothando ngeke uphinde. Lezi zinto zenziwa abantu abanothando, zenziwa abantu abangenalo uthando. So uthando-ke isibopho sokuphelela, umzalwane onothando uphelela. So sidinga ukuba nale ngubo siyembathe. Mase siyembathile sibophe isibopho esiwuthando phezu kwayo. Kuyabuya-ke ukuthula uma ufunda la. Nakhumbula sikhulume sathini, sathi uverse 15. Uverse 15 waKolose chapter 3 lithi ukuthula kukaKristu makubuse ezinhlizweni zenu enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye futhi ibani ababongayo. Ukuthula nobungcwele akuhlukani. Kuyabuya manje ukuthula. Ukuthula kukaKristu makubuse
kusho ukuthi sifanele kube yiyona nto ekubambile, kube yiyona nto ekucontrolayo ukuthula. And ayikho into emnandi njengokuthula. Wokupractice ukuthula uzobona ukuthi kwenzekani. Kufike mhlawumbe kube nento okufanele ukuthi ilungiswe wena, bese kuthi hayi kulungile ake ngiphi isikhashanyana uthi ukuthula. An hour later uzobe usune-solution leyo nto ngoba usuke wathi ukuthula. uNkulunkulu okuwena ngomoya wakho engcwele useyikhulumile lento ukuthi kufanele uyilungise kanjani. So ukuthula makubuse izinhliziyo zethu. Ungabi umuntu oshesha aphendule, ungabi umuntu oshesha athuthele, umuntu onolaka, umuntu othathela izinto phezulu, kodwa kufuneka umuntu onokuthula. Sithi mazenzeka izinto ngenhliziyo uye kuNkulunkulu, ngenhliziyo uthi Nkosi makunje ngenze njani. Uzohlala umuntu ongenawo amaphutha, uzohlala umuntu obuswa ukuthula kweNkosi yethu Jesu Kristu njengoba esho verse 15. Ukuthula kwaKristu makuse enhlizweni zenu enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye. Ibani ngababongayo njengoba sila siwumzimba kaKristu, sibizela umzimba kaKristu. Ngakho-ke ukuthula makuse inhliziyo zethu, ukuthula kube yikhona okubusayo, kungabi umuntu axokozele. Mhlawumbe ngiyakhuluma nje la inhliziyo yakhe iyaxokozela, iyathatha iyabeka, mhlawumbe awukho kwakhona la iphelile inyanga ucabanga ikweleti. Kufuneka ukuthula enhliziyweni, yiba lokuthula kubuye kube ngaphakathi. Ngoba ngelinye ilanga sizoma phambi kaNkulunkulu, athi uNkulunkulu ngakhuluma kuwe ngathi uthi Nkosi wawupha ngisakhumbula, bese veza lenkonzo. Kanti le nkonzo wena kade ungekho, ubunesimo sokumkhonza uNkulunkulu kanti amandla uyawaphika, ubunesimo sokuba senkonzweni kanti ingqondo yakho ayikho. Asimkhonzeni uNkulunkulu ngathi sonke ngoqobo lwakho lonke ukuze sibe nokuthula. Njengoba leshizwe sikufundayo namhlanje lithi zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa, ongenakho ngeke ayibone iNkosi. Ngakho-ke udinga ukuthula, udinga ukungcwele ukuze ukwazi ukuyibona iNkosi. Yiyo-ke le ngubo yabangcwele iphathe kahle ungayingcolisi, iphathe kahle ungayingcolisi. Masibheka ukuthi iphathwa kahle kanjani, Isangoma 16 verse 15 uthi bheka ngiyeza njengesela, ubusisiwe olindayo, alonde izingubo zakhe kuba ngabi ngohambaze baze babone ihlazo lakhe. Ubusisiwe olindayo, alonde izingubo zakhe kuba ngabi ngohambaze baze babone ihlazo lakhe. Uyilondile ingubo yakho na? Ngoba iyalondwa. Uma ingcolile iyagezwa ngegazi likaJesu kuvule emhlophe. Imhlophe umbala wayo, kodwa imbala esithele engabonakali emhlophe nayo yiyo lesisikhulume ngayo. Ububele, ukubheka kade, ukuzithoba, ngoba sengikhulumile. So-ke le ngubo-ke idine iclean, ilonde, ngoba iNkosi yeza njengesela. Ubusisiwe kolindayo, ayilonde ingubo yakhe kuba ngabi ngohambaze baze babone ihlazo lakhe. Njalo uma ngabe ngihlangabezana nevesi efana naleli ekhuluma ngokuthi ungabi ngohambaze, ngimbuka uNkulunkulu ngamanye amehlo. Njengamanje la sila endlini akekho umuntu ongaphumula benqunelo uNkulunkulu. Kodwa khona lento eyenziwa abantu besilisa engeyinhle, avela nje emgwaqeni akhitha amanzi. Umbuzo uthi kwenzelani lokhu la kanje? Anginandaba, akekho ongaziyo, akekho ongibonayo. So kunezinto esingenamahloni okuzenza ngoba siphakathi kwabantu esingabazi. Nakhu-ke la ngikhona uthi uJesu la bheka ngiyeza njengesela, ubusisiwe olindayo, alonde izingubo zakhe ukuba ngabi ngohambaze baze babone ihlazo lakhe. Ngosuku lokwahlulelwa, yilona lolu suku abantu abazobe behambaze abangayilondanga ingubo yabo. uNkulunkulu uyokufaka kithina, kimi noma kuwe, ukuba namahloni ngobuze bakho phakathi kwabantu
abantu ongabazi. Ngeke ngalelo langa uthi hhayi angibazi laba abantu anginandaba nabo. Uyoba nendaba ngoba uNkulunkulu yokufakile ukuthi ube namahloni ngehlazo lakho, ube namahloni ngobunqunu bakho, ube namahloni ngophambaze kwakho. Ingubo sinayo siyinikiwe ivele enkosini, kodwa wena ufuna ukuyembatha. Noma mawuthe wayembatha wayingcolisa, uma usuyingcolisile, what is funny about this clothes ukuthi uma isingcolile see through. Uma usuyingcolisile iveza ubuze bakho, iyashintsha ingakufihli ubuze bakho ngoba usuyingcolisile ngezono. So gqoka ingubo yakho uhlale uklina, ingubo yakho yenziwe clean ngokuyihlanza ngegazi lewundlu. Athi umpostoli uJohn sinomeli ukuthi uma selisonile siye kuye ayosimela asigeze ngegazi lakhe. U1 John chapter 2 Lord. Ngakho-ke ummeli wethu masimsebenzise uma kwenzekile, wenza iphutha, wenza isono, zithome phambi kaNkulunkulu, usivume isono sakho. Ngoba le ngubo esiyinikiwe uma isingcolile iba yi-see-through, kuyofana nokuthi awugqokile abantu balibona ihlazo lakho. And lelo hlazo ongeke ufihle ngezandla, lelo hlazo ongeke wenze lutho ngoba uzobe ungamlalelanga uNkulunkulu. Uthi kuJesu bheka yeza njengesela ubusisi olindayo, elonda izingubo zakhe ukuba ngabe ngohambaze baze balibone ihlazo lakho. Uyayilonda yini ingubo yakho na? Ilondiwe yini le ngubo yembethe? Ngoba le ngubo siyinikiwe idinga ukulondwa. Mawubheka isambulo chapter 3 kuya lapha kuverse 17, uthi ngokuba uthi ngicebile kangiswele lutho, kanti kawazi ukuthi ungolisizi nokuhawukelwa nompofu nokuphethekayo nohambaze. Athi verse 18 ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide ehlanzwe ngomlilo ukuze ucebe, nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe kungabonakali ihlazo lobuze bakho, nomuthi wamehlo ukugcoba amehlo akho ukuba ubone. Iyabuya le ndaba yehlazo. Ngakho-ke ungayithathi benzama ukukhipha le attitude esesibe nayo, ngoba bakhona nomama abake bakwenze lokho, athi fofo baleya nobala, athi abangazi anginandaba nabo. Ngosuku lokwahlulelwa phambi kwamabhiliyoni amaningi yokunamahloni ukuthi ayakubona, ngoba uNkulunkulu uzobe efakile kuwe ukuthi ihlazo lakho ube nalo obuyekile ukwembatha ingubo yakho. Uyakumema-ke namhlanje ngoba wena uthi ucebile, uthi awuswele lutho, lithi kanti kawazi ukuthi ungolisizi, unokudatukelwa, unokuhawukelwa, umpofu, uyaphuphutheka ubone emehlweni uhambaze. Ngoba umuntu ongenayo umoya ongcwele uphuphethekile emehlweni. Umuntu ongenayo umoya ongcwele omphuzayo akaboni ukuthi wenzani. Abantu abaningi bayahluleka ukuhlukanisa umoya ongcwele nonembeza, izinto ezimbili ezingafani lezo. Uma ukholwa unonembeza omuhle, elithi izwi lenkosi ngombhabhadiso asigezi insila kodwa sicela unembezo omuhle kuNkulunkulu. Bese uyahamba ufike esigabeni sokuthi ube nomoya ongcwele, kodwa abantu ababili abehlukene lapho. Ufike kukhuluma unembeza athi umuntu ukhuluma umoya ongcwele, bese kumangalisa esebhukuda ezonweni ukuthi umoya ongcwele beseyiphi ngoba uyakhuluma uqoqa isizwe ngesono, ingoba engazange abe nomoya ongcwele, kube nonembeza okukhaya ngoba mhlawumbe wabhabhadiswa, mhlawumbe wavuma izono zakho. Ngakho-ke uthi ngicebile kangiswele lutho, kanti ngawazi ukuthi ungolusizi, ngokuhawukelwa, nompofu, nokuphuthekayo, nohambaze. Uthi-ke ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide ehlanzwe ngomlilo ukuze ucebe. Igolide ehlanzwe ngomlilo intando kaNkulunkulu. Mawenza intando kaNkulunkulu uzoceba. Uma wenza okufuna uNkulunkulu uzoba isicebi, ngoba ngaso sonke isikhathi uzobuza, Nkosi ngikwenze lokhu, Nkosi kuyintando yakho lokhu. And uzokwenza izinto ezizokwenza ucebe, izinto ezizokwenza
angikhulumi ngokuceba kwasemhlabeni, ngikhuluma ngokuceba ngaphakathi. Ukuceba kwasemhlabeni kuyakulimaza, kodwa kwangaphakathi athi ngicebile he kakhulu uma Nkosi ukimi. Inkosi mayibe kuwena ukuze ucebe. Uthi-ke ngiyakululeka ukuthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe, nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe. Ungabonakali ihlazo lobuze bakho nomuthi wamehlo. Amehlo siyawadinga bazalwane. Usuwembethe ingubo emhlophe, amehlo engekho, kuzoba lula ukuthi ngcole ukuze uhambe odakeni ngoba ubone emehlweni. Uzodinga uholwa yenye impumputhi. Ongaboni-ke phinde ngisho umuntu ongenayo umoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele uyasihola, usiholela kulo lonke iqiniso. Uthi-ke thenga umuthi wamehlo ozowagcoba emehlweni. Isithe esinguSathane masishaya umzalwane siqala emehlweni. Amehlo nje kuphela. Yabona uma kushaya ngamehlo uSathane usuke eqedile. Thola umfundisi obehlaba abantu abafake iy'nwele kuthiwa ama-extensions, abantu abafaka amazinyo egolide, abantu abafaka iy'nkophe, abantu abaruja umlomo. Eshumayela lo mfundisi emelene nabo mase kushayile uSathane. Uzwa ngayo sethi hayi bantu abami ngifuna nibe nibahle phela ukuze ngithole emshado. Useshayile akasabone emehlweni. Lokho kwenzeka kuSamsoni. uSamsoni bayilokhu embelesela uDelilah ethi amandla akho aphi, ethi uyawaprotect, kodwa lapha awadedela khona isithe lokuqala esayenza samkhipha amehlo ukuze angabe sabona izinto ezingcolile azibone sezizinhle. Ngoba yilokhu uSathane akakufunayo. Umthola umuntu useshintshile kanti uNkulunkulu akashintshi. Umthola umuntu esethi ivangeli liyashintsha nalo, ivangeli lanamhlanje uNkulunkulu akazange ashintshe. Sisaphethe lelo vangeli lezenzo chapter 2, Acts chapter 2. Ilona esiliphethe, umkhuleko wami uthi masingabhudluki kulona, ngoba ilona ezosingenisa ezulwini. Singahambi bafowethu ngey'khathi, singashintshi ngey'khathi, kodwa sime ezwini likaNkulunkulu ukuze siwuthole umvuzo kwelizayo. Ngakho-ke thola umuthi wamehlo, khona amehlo akho ezovuleka. Ngenhlanhla uSamsoni wasebenzisa ukungaboni kwakhe ngendlela efanele. Ngoba bathi sebemthathile bemdansisa amaFilisti benedile. Tese kudanswa kumnandi, uSamsoni wakhuleka wathi uNkulunkulu ngiyacela ungipha amandla ngibuyisele amaFilisti amehlo ami angasaboni. uNkulunkulu ngipha amandla. Wathi umfana omncane, umfana ongenawo umqondo, wathi umfana wami awumthintise insika ngoba wayengaboni emehlweni. Umfana gladly ebona ukuthi asizwe yalekelela umuntu ongaboni emehlweni omthintise insika. Bathi uSamsoni mangife kanye nabo Nkosi, wayingquzula insika yawindlu wafana nabo bonke. Lithi izwi lenkosi njengoba phela yena wayezalelwe ukuzobakhulu u-Israyeli ezobulala amaFilisti. Wabulala amaFilisti amaningi kunawo abulalile ehambeni kwakhe konke. uNkulunkulu wamenzela umusa, kodwa amehlo awabuyanga. Lithi izwi lenkosi abuya amandla, zahluma iy'nwele, kodwa amehlo awabuyanga. Ungabi-ke umzalwane olahlekelwa amehlo, ngoba amehlo awabuyi, kodwa amandla kuyenzeka abuye bese kodwa usuholwa izingane ey'ncane. Ungaphakami, ngoba mhlawumbe kube kuyiyona ndlela holwa ingane encane. Abantu-ke baphakeme abafuni ukuholwa izingane, abafuni ukuthelwa abantu abangelutho. Ngikhumbula omunye umfundisi owayefike lapha ekhaya owayenenkinga. Lo mfundisi lo wayesedivorcile, esethathe omunye unkosikazi bengakashadi kodwa enza amalungiselelo. Sabonana mangaphazamisa satholana emsakazweni ngale kwi-North Coast. Sabuya sahlala, wangitshela indaba yakhe. Mayexoxa indaba yakhe ukuthi unkosikazi wamdila, wamenzani, usenze nje wenze nje. Bavula iBhayibheli, athi mfundisi asifunde iBhayibheli. Ngisazi noma ngamnika naye la, ngoba ngangifuna ukuthi ayibone lento. Sayicubungula indaba yokushada, udivorcile. Sawavula amavesi,
sawavula amavesi bathele ngani nanti leli lithi uma ephinga na bathi mina leli lithi mayiphinga alikufakwe nezulwini nawu uJesu yasho uthengane uMose wani nikeze incwadi esehlukaniso ngoba embona ukuthi ngifuna ukwahlukanisa hayi ngoba ku right. So wena uma uzomdivorce umuntu ngokuthi uphingile ingenaphe ukuthi thethelela ukuze uthethelelwe na lungile uzomdivorce ngokuphingile ukuthi kushizwe kodwa uyezulwini esihogweni ayisakhuluma saqeda la saqeda khona wathula ngibheka bathi uyangazi mina bamtsibani bathi mina ngikwazi ngiyakwazi ngoba sihlangana manje base ngibalele bathi yazi mina ukuthi ngigroup yobani bababala abafundisa abakhulu khona komkhulu engeke ngimusho onanama breast pressure kwelwandle niyamazi wala esithaweni bathi ngikuleyo level ke mina bababala bathi ngiyaqala ukuthela umfundisi omunye kanje ngiyaqala ukushunyeza umfundisi kanje bathi ngiyazi indaba umfundisi bathi angazi ngathi ngoba ngikwazi asazana. So ngikuleyo ndaba ke kaSamson uSamson wacela umfana omncane engamazi uSamson wamhola umholele insikeni ukwafuna umuntu omdala wayezobona ukuthi hayibo itshelimi ngothi alikazi itshelimi ngothi kusho ukuthi kuxushiwe la kodwa umfana omncane akazange abone sihlushayele lonke ke thina bazalwane siyaphakama uthi uma usushayela usuwini awufuni ukuyosiza umuntu ongenalo igama ufuna abantu abanamagama kanti wona umuntu omholele uNkulunkulu ngamtshela wathi uyaqala ukuthelwa nami ngathi ngoba ngikwazi ingakho ngikutshela njalo maze sagcina nalapho asiphindanga sathintana ukuthi waqhubeka ke nomshado wakhe noma akaqhubekanga kodwa kunye ngikwaziyo ukuthi wayephakeme kodwa wathamba ngoba wathi uyangazi mina babuzwana ngobani ngathi angikwazi yabona abaphakeme baphelele esibogweni ipoison lenkosi zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu limelane noSathane khona nibalekele singaphakamike bafowethu mawuphakama uzodina esibogweni baphakama uSathane uyodina esibogweni ngakho ke mawuphakama uyalahle ubusweni wezulu angimkhohlwa lo mfundisi ngoba wakhuluma iqiniso engangingalazi wathi ngiyamazi ngathi ayangikwazi mayise babala ngempela abantu yabona umfundisi sengimshilo kube kwakuyena ngazi uma ngiyokutshela ngendlela engayithela ngayo kodwa ke ngoba ngiyalazi izwi uJeremiah 48:10 uqale kusiza umuntu ogodi ngemba yakhe egazini umusa kaNkulunkulu naye ngangiyomtshela uma wayesephambi kwami. So ke kunjalo ke bafowethu kufanele sikhulume iqiniso ukuhle ukubi kuyisikhathi kungeyiso ngoba igazi labantu esibabhodlela iqiniso lokuzwa kuthini uthi kuJesu bheka yeza njengesela usisiwo lindayo alonde ingubo zakhe ukuba ngabe ngohambaze babone ihlazo lakhe. uNkulunkulu ufuna ubungcwele ufuna nasemshadweni ubungcwele. uNkulunkulu uNkulunkulu akakhethi. Ufunda abaseThesalonika chapter 4:3 lithi ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ukungcweliswa kwenu ukuba nidede kufeleni. Kuyintando kaNkulunkulu ukuba nabashadile bangcweliswe badede kufeleni ukuba yilona loyo kini akwazi ukuhlala nomkakhe ngobungcwele nangokuhlonipha. Ngoba ikonelele uhlale nomkakho ungahlali ngobungcwele ungahlali ngokuhlonipha. Verse 15 kungabi ukushisa kwenkanuko njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu. Angizujula-ke la ngoba akuyona inkonzo yabashadile bengingathanda ukujula kodwa ke sibaningi sibengane kodwa wadala ngizwa ngiyazi bangizwa kahle ithi ngimphinde uverse 3 ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ukungcweliswa kwenu ukuba nidede kufeleni. Verse 4 ukuba yilona loyo kini akwazi ukuhlala nomkakhe ngobungcwele nangokuhlonipha. Verse 5 kungabi ngokushisa kwenkanuko njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu. Verse 6 ukuba kungabikho noyedwa omonayo aphambe kumfowabo ngento ngokuba inkosi ngumphindiseli kukho konke lokho njengokuba sanitshela phambili saqinisa.
uNkulunkulu uyafuna ubungcwele nabashadile bangaphili njengabantu bezizwe. Uyangizwa-ke wena ushadile ukuthi ngithini, ungenzi izinto ngokushiswa inkanuko, kodwa wenza izinto ngokuhlonipha nangobungcwele. uNkulunkulu uyafuna ubungcwele, asizuthi ngoba sishadile bese singabikho ngcwele. Verse 7, ngokuba uNkulunkulu kasibizelanga amanyala, kepha wasibizela ebungcweleni. Sikhuluma ngobungcwele. Njengoba sikhuluma ngobungcwele akwazi ukusala igama lamanyala, asibizelwanga amanyala bafowethu, sibizelwe ebungcweleni. Verse 8, ngakho-ke owalayo akali umuntu, kepha wala uNkulunkulu yena omnika umoya wakhe ongcwele. Owalayo kodwa ayimthinti letho, kodwa akayifuni yena letho, wala uNkulunkulu omnika umoya ongcwele. Umoya ongcwele bafowethu simnika uNkulunkulu. Umoya ongcwele simnika uNkulunkulu Baba. Umoya ongcwele unguNkulunkulu qho, kodwa ukhontrolwa uNkulunkulu Baba. Izolo lapho kade ngikhona khona lapho besikhona izolo sike sayithini indaba kamoya ongcwele. Uthi umoya ongcwele ungena ngezindlela ezimbili kuphela kumuntu, azikho futhi enye, ziwu-2. Indlela yokuqala ukubeka izandla esitholayo kwezenzo. Uma umuntu umbeka izandla uthola umoya ongcwele, uma nawo umoya ongcwele, kodwa akakhontrolwa uwena umoya ongcwele. Ungazibeka izandla kumuntu angangeni, ngoba uyabuka ukuthi kuphi la kuthiwa ngingene khona ngoba yena ungcwele. Umoya ongcwele nje ngishotho ubeka uPawulu uqobo lwakhe, ubeka uPetru umpostoli, okubeka uPetru izandla ngeke angene umoya ongcwele ungcolile, ngoba akakhontrolwa umuntu, khontrolwa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Indlela yesibili yongena kamoya ongcwele kumuntu ukuthi uNkulunkulu amnike loyo muntu ngokwakhe engabekwanga zandla, ngoba vele ukhontrolwa uNkulunkulu Baba, ngoba phela siyazi ukuthi uNkulunkulu uzikuzikade, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu Moya Ongcwele. uNkulunkulu Indodana noNkulunkulu Moya Ongcwele bakhontrolwa uNkulunkulu Baba. So-ke umoya ongcwele ngeke ngikubeke izandla ngene uma wena ungcolile, kodwa uma uclean ngingakubeka izandla umoya ongcwele angene. Kanti futhi uma engafuni ukungena ngeke angene. Noma mina mangingcolile angikwazi ukumkhomanda ngithi umoya ongcwele ngena kuSipanibani, uzongena kanjani kuSipanibani nami ngingenayo? So inkinga nje leyo. Ngizwe abantu bekhuluma abakhulumayo, kodwa zimbili kuphela indlela zokungena kamoya ongcwele. Ngakho-ke uNkulunkulu uyakufuna-ke lokhu ubungcwele, ukuthi akube lona loyo kini akwazi ukuhlala nomkakhe ngobungcwele nangokuhlonipha, kungabi ngokushisa kwenkanuko njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu. Ukuba kungabikho noyedwa omonayo aphambi umfowabo ngento, ngokuba inkosi ingumphindiseli, inkosi bafowethu iyaphindisela. Mhlawumbe kunezinto zakhe ezingavuma ukuhlangana nje, kanti inkosi iyaphindisela into ethile owayenzayo. Besikhulume kancane ngabantu abasha ngomjolo. Umjolo wabantu abasha ujulile. Bafike emajole bengakholwa, bathathelana intombi, bathathelana abafana, kube njeya kube njeya, bese kuyaphila umuntu, aqhubeke umuntu aphile, zimshaya izinto phambili, kanti ushaywa ukuthi wathatha intombi yomuntu. Ukhohle khumbula nanivele ningakholwa, kodwa manje awazi wena ukuthi babethandana kwakwenze njani kusuka phi kuyaphi. Zikushaya izinto ngoba wathatha intombi yomuntu, zikushaya izinto wathatha indoda yomuntu. Letha lo masebeshadile uyamphutha umuntu indoda yakhe, zikushaya izinto ngoba sikhuluma ngoNkulunkulu la onguphindiseli, owenza into manje uzosithola isithelo. Athi kuJeremiah 17 uverse 10, uhlolisisa izinto, ahlolisisa inhliziyo, anike kube ilona loyo njengento akayenzile nanjengokwesithelo sento akayenzile. So uNkulunkulu ufika kuvuze ngomsebenzi owenzile, abeselinda abone ifruit yomonakalo owenzile,
kuphinda kushaye esekushaya ngesithelo salento wayenza kanti ukushayile kade uyenza. So asiziyekeli izinto ezingalungile, ziyeke izinto ezinesithelo ezimbi, ngoba uzoshayelwa umonakalo wenza manje bese uphinde ushayela umonakalo oyokwenzeka many years later kanti kusabuya lezo nto. Yingakho kufanele sivume izolo, ngoba uma uvuma izolo ucisha lo monakalo owenze manje bese kushayeka nesithelo sophuma ngokumonakalo unjani usuvunyiwe kwathisheka. Sivume izolo uJesu indodana kaNkulunkulu yeza nalokho emhlabeni ukuthi singashaywa ngemonakalo wethu sesishaywe ngezithelo zethu. Mhlawumbe usushayelile ngomonakalo wenzile, ukuze ungashayeki ngesithelo vuma isono sakho. Angikaze ngizwe eBhayibhelini ukuthi umuntu obulele mayivuma isono akathethelele. Mbukeke umuntu esebulele waqeda zalambe izingane zalomuntu, kodwa mayiseza uNkulunkulu ngoJesu uyathethelelwa bese nabe sashaywa ngesithelo somsebenzi awenzile. Ayikho into ebuhlungu njengokucabanga lokho ukuthi mhlawumbe wena usesikhogweni ulinde umuntu ukuthi uzofika naye akulandele esikhogweni. Mhlawumbe yena ngqo wakubulala njesesikhogweni ubulawa uyena mbone shona ezulwini Nkosi yami. Kuba lo muntu wangibulala njesesikhogweni uye nje kanti wasala wenzani emhlabeni ovuma izono zakhe. Asivumeni izono bafowethu sisela emhlabeni ngoba kukho ukuvuma isono ngale kwethu. Athi kube 7 ngokuba uNkulunkulu kasibizelanga amanyanga kepha wasibizela ekungcoleni. Ngakho-ke owalayo akali umuntu kepha wala uNkulunkulu yena oninika umoya wakhe ongcwele. Umuntu akagqoki izingubo ezinhle phezu kwezingubo ezingcolile. Ngithi sikhuluma ngokwembatha la, yembathana umuntu oyembatha. Kodwa manje awukwazi ukwembatha ungaphumulile, awukwazi ukwembatha ungavumile izolo, ngoba lento othi uyayigqoka uzoyingcolisa. Ucabanga umuntu okade adinga ukugeza uyanuka, athi eyithatha nje ithi ingene emzimbeni wakhe isinephunga, ngisho ayikhipha amandla ayibeke lapho isinuka yena ukunephunga lokunuka, kunephunga lokungcola. Angakanani amanuku kuye kamoya. Wadina nini ukugeza ngegazi likaJesu? Wadina nini ukuhlanzwa ukuvuma izono? Wadina nini ukuzithoba phansi kwesandla sikaNkulunkulu, ukusondela phambi kwesihlalo somusa? Manje uzokwembatha kanjani le ngubo esikhuluma ngayo ungagezile? Iyaphunyulwa kuqala. Basho njalo uNkulunkulu kulana bakwa-Israyeli lapha ku-Exodus 33 verse 6-7. Ebatshela ukuthi abaphumule izivunulo zabo, ziyaphunyulwa izivunulo. Abantu bayizwa le ndaba embi badabuka. Verse 4, akwabakho umuntu owafaka izivunulo zabo. Verse 5, Jehova wayesethi kuMose, yisho bantwana bakwa-Israyeli ukuthi ningabantu abantamo iphupho. Uma ngiphuphuka ngiphakathi kwenu nangokuphazima kweso nje ngizakuniqeda. Ngalokho phumulani manje izivunulo zenu ukuze ngazi ukuthi ngiyakwenzani kini. Bantwana bakwa-Israyeli bazihlubule izivunulo zabo kusukela entabeni yaseHorebe, eHorebe. Ziyaphunyulwa iy'ngubo ey'ngaka, futhi awuzikhiphi ngobunono, uyazihlubula. Phinde uyigqoka unandaba uyadabuka noma injani ubambe donse ngoba usiyaphumula, uyamlahla umuntu omdala. Ithi izwi leNkosi, phumulani umuntu omdala nembatho omusha owenziwe ngokomfanekiso kaNkulunkulu. Usuzilahlile yini ezakho izivunulo na? Usuzilahlile yini ezakho izingubo uNkulunkulu angazifuni? Ziyalahlwa bazalwane. Ney'vunulo-ke nje-ke, iy'vunulo lezi esizibonayo zamehlo ziyaphunyulwa nazo zilahle. uNkulunkulu wathi uzowalahla amadodakazi aseSiyoni uma eqhubeka ney'vunulo. Awubheka u-Isaiah chapter 3 verse 16-24, wathi futhi uJehova, ngenxa yokuba amadodakazi aseSiyoni eziphakamisa, ehambelula intamo, eqhikiza amehlo,
ehamba ethokama ekuhambeni kwawo, ekhenceza ngezinyawo zawo. Ngalokho inkosi yakuzenza izimpande izingakhayi zabo zamadodana zisiyona uJehova wanqunile. Simthamba ke siphinde simbuke 16. Wathi futhi uJehova, ngenxa yokuba amadodana zisiyona eziphakamisa, uNkulunkulu akamfuni umuntu oziphakamisayo, ehamba elula intamo. Athi nakwazi ukuhamba elula intamo, into efundiswayo umonenza lezinto zonobuhle zabesifazane, ukuthi ehamba elula intamo, chest out. Bese-ke besiye ukuthi besekwenzakala ukuthi eBhayibhelini eqhikiza amehlo, yabona ukuqhikiza amehlo ize lithi lapho uPetro athi abanokufebe emehlweni, qhikiza amehlo. Angithi seningadayile la mehlo, ushuthi uma uwavala uwavula kube ngathi umbala wejuba uwapendile. Uzoya esihogweni ukukhipha izivunulo ukuze wembathe ingubo clean. Lithi ehambe eqhikiza amehlo, ehambe ethokama ekuhambeni kwawo. Uhamba kanjani umuntu ethokama? Uyakwazi umuntu uhambe ethokama? Akakwazi. Ufake i-box bese yathokama. Ngamanye amagama lelizwi lithi sisolo. Abangazi sisolo ngoba likwenza uhambe uthokame. uNkulunkulu akamfuni umuntu ohambe exokene, ekunika unyawo kufanele luhlale phansi luthi mba. Ake siphinde, amadodana zesiyoni eziphakamisa, ehambe elula intamo, eqhikiza amehlo, ehambe ethokame ekuhambeni kwawo, ekhenceza ngezinyawo zawo. Nathi yabona uma sebeyibheka kanje oluye phambi kolunye, bahamba bakhululeke, kuthiwa olunye ahlale phambi kolunye. Kwenzekani mahlala phambi kolunye? Ukusha ama-hips ngawo. Mase kuphuma ama-hips kwenzakalani? Abaningi ngamehlo amadoda selingekile. Amadoda asesihogweni ngenxa yakho uhamba ukhenceza. Yowathi uzongena kanjani ezulwini? Verse 17, ngalokho inkosi yakuzenza izimpandla izinkakhayi zamadodana zesiyoni uJehova wanqunisa. Yindaba ezokwenziwa impandla lezi itayela nizenze emakhanda amaneluka. Abanye sebe-experience-ile lo, iy'nwele azikhuli, iy'nwele ziyaqothuka, uyazifuna iy'nwele azikho, uNkulunkulu ukushayile, ushaye ngempandla. Verse 18, ngaloyo suku inkosi yakususa imihlobiso yawo. Lokho umuntu ezihlobisa nje, inkosi yoyisusa yonke leyo mhlobiso. Ngiyalithanda kodwa iBhayibheli. uNkulunkulu ngesikhathi engibiza wathi angishumayele into esezulwini, ngingayishumayele engekho ngoba ivula ukuthi uchallenge-we. Uma uthi uyashumayela bathi kubhalephi lokho nsibani? Ngifundiswe nje. Uma uthi waphethe iBhayibheli yakho ulifunde ekhaya, uma uku-YouTube uvule, uma uWhatsApp ume-CBN uvule ulalele ufunde. Verse 18, ngalolo suku inkosi yakususa imihlobiso yawo, izigqizo nemiqhele nezimbedu ezinjengenyanga. Ngiyanitshalenja ngithathe iBhayibheli lesingisi, izinto lezi esingazijwayele kodwa iBhayibheli lesingisi ziyachazela. Ngibuke isikhathi angangabe ngisabhala amagama ngeBhayibheli lesingisi ukuthi izimbedu ezinjengenyanga nemiqhele. Nathi ubone kufaka ama-crown lana mangabe sekuphumula okuhle, uNkulunkulu azikhishwe zonke lezi zinto akayifuni. Neziqhaza, isikhaza sifakwa la amapita amakhulu umthwane obhuti mqwela. Namasongo, amabhengela amasongo into efakwa la. Nezimvakazi, beke kwelesikithi uzothothi imvakazi, nezigqoko, nemihlobiso yemilenze, nezibhamba, nemifuma, neziqu. Ihlobiso yemilenze athi khona amabhengela afaka lapha emlenzeni, ufakwe namatiti lapha phansi, ufakwe amaringozi enziwaneni namhlanje, ufakwe amatiti enkabeni esifuthi aveza inkaba. Akazifuni zonke lezo zinto uNkulunkulu, yizo lezi ey'khulunywa la. Thatha wena elesingisi lizokuphumshela. Verse 21, kuthiwa-ke nezindandatho
namaqiqi ngathi khona iy'ndandatho zokuthwala bayazazi-ke abanye kuthiwa befundisa okwabheka ukuthi angazi kubonakala ngani laba befundisa abawisanayo bayengene nje emnyango athi yanibingelela vele kulala uwata kuphuka iy'hlala kanti indaba ila eringini indaba iseringini abanye amabhande ibhandela lensimbi lela ibhandela lisigade lezinto luwiswa ngazo so-ke kuthiwa-ke nizam amaqiqi ekhala ayachazwa nokuthanda kodwa ibhayibheli liyalithanda bathi kuthiwa indala kodwa indala iyalazi iqiniso amaqiqi ekhala lawa afakwa la ekhaleni uNkulunkulu akawafuni inganaki-ke uma ngikhuluma kanje bazothi abanye ngawo lapha ngathi kwethu umbona cha ngikhulumi naninoda khona abazongibuka ku-YouTube khona abangilalela la khona abazalwane abasekhaleni bazothumelela abangani babo ababaziyo befaka amaqiqi ekhaya so ngiyithethelendeni ngishumayezi mina noda ngithelile ngathi ibandla seli-international akuseloba ibandla lala-entitled kuphela so baningi abantu abasizakalayo sibabonge nabe-YouTube siyababona bayangena bayangithinta athi umuntu sengicela ungene ekhaya ngikulandela ku-YouTube siyabonga uNkulunkulu ngalokho. Verse 22 nezambatho zemikhosi nezangaphezulu namatshali nezinqalathi izambatho zemikhosi yazini izambatho semikhosi kuyahlonishwa lezambatho zangaphansi kuthiwa izambatho zemikhosi sike sathola ubefakaza la kuleli sonto ekhuluma ngamaphenti ama-see-through ukuthi awafuneki enekhaya lezi uzothola lezi zinto so izambatho zemikhosi nathi abantu sekuthiwa nezangaphezulu ezemikhosi ezifihlakele ngoba amadimoni usathane umgqokisa izinto ngaphansi ezivusa inkanuko thola umuntu eshibashikeka nje eshibashikeka efuna umuntu wesifazane noma efuna indoda kanti le nto ayigqoke ngaphansi asiyiboni thina uNkulunkulu uyamcasula leyo nto. Verse 23 nezibuko athi ngifake ibobe thathe lesingisi kuthiwa mirror not spectacles injalo-ke le ndaba yiko ngingithanda ukukhathalisa ibhayibheli ngilibukisise akukhulunywa ngey'bukise emehlweni ngalitreba navele ngajabula ngathi ngifake ibuku selithe lihlabayela lelizwi ngaliphama thathe lesingisi kuthiwa mirror abathanda iy'buku ahlale esifukweni umuntu awalonke ezidomoda uNkulunkulu akayifuni leyo nto ngoba ilapho la uzibona konke imadaleka kabi la sola uNkulunkulu bese uyazishintsha akayifuni kuthiwa-ke nezibuko nelineni elicolekileyo nemshuqulo nezilebo heyi asazi khona abashuqulo abashaya iy'tayela emakhaya balifakile lona iduku bayesontweni kodwa kushaya iy'tayela. Verse 24 kuyakuthi esikhundleni ndalelani ngathi uNkulunkulu ujisa kanjani kuyakuthi esikhundleni samakha kube ngukubona amakha perfume so esikhundleni sokunuka kahle uzokwenza uNkulunkulu unuke ngathi uboya phila uhamba ekushaya nasesikhundleni sebhande kube yigoda nasesikhundleni sezinwele ezilungisiweyo kube yimpahla izinwele ezilungisiweyo kodwa ibhayibheli liyalithanda hayi bayayisonisiza uNkulunkulu ngoba manje kube ngisho bayile ibhayibheli lodwa abe ngenze njani abe kuzophumala ngi-challenge bayakekho umuntu ozongi-challenge vula Isaiah chapter 3 uqale ku-16 uzothola into engiyishoyo nasesikhundleni sesidiya isibhamba izulu esijulileke lesi isibhamba sendwangu yamasaka nasesikhundleni sobuhle isishada nathi babona labantu laba abanjani kuthiwa indoni yamanzi abahle kodwa bedaki okuthiwa ama-dark beauty ifuna lelo gama nani ababona ama-dark beauty abeseyakhrima umuntu muhle alone ibala lakhe bese kwenzelani izishada mabala mnyama isondala ibhayibheli nasesikhundleni sobuhle izishada uyashaywa lo muntu ushayela ukuthi wayikhrimu esola uNkulunkulu ukuthi wangenzelani namnyama angikhothela ukudina ivesi ngithandaza
Leviticus 20 verse 26. Niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. So mawenza izinto zabezizwe ngeke kube ngcwele. Ngeke umoya ongcwele ahlale kuwe. Shiya izwe. Ngiyabadabulela labafundisi abafake izwe emandleni. Ngiyabadabulela labefundisi thothi izwe liphelele, indwele ziqhunyiwe, kushaya amakiti, gqoka amabhulukwe. Hey, siyaya ezulwini. Lukhona usuku oluzayo, Malaki chapter 4 verse 1. Luvutha njengezimvu. Bonke abaziphenyayo nabenza okubi liyobashisa, lungabashiyeli impande nabantu. Ngathi kepha kuningi esaba igama lami yophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphilweni abo. Niyojikula njengamathole esibani esikhulu esithandaza. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga. Sitelile bongcwele ukuthi ukhulume. Usukhulumile. Sisize usipha amandla usikwenze usukhulumile. Ngokuqala kusiya umuntu ongalenzi izwi lakho. Siyazithola lezi iqalekiso ukuthi Deuteronomy 8 kusukela ku verse 15 ongalenzi izwi lakho. Ziningi iqalekiso kunezibusiso. Kodwa izwi ayalenze. Izibusiso ziqala ku verse 1 zidine ku verse 14. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngothando sithande ngalo. Sikunikeza udumo lokufanele lokubakho. Akekho njengawe. Siyabonga kuze kube manje uphakathi kwethu. Siyacela Nkosi usisize sibe ibandla elingcwele, ibandla elingenasiti, ibandla Nkosi elikujabulisayo usezulwini, ibandla olangazelelayo ukulanda. Siyabonga udumo lonke sinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Uyinkosi ephakemelo, ongeni, uJesu uyinkosi, uyinkosi isukumela amandla ngenawo ngithi ngizofika sengihlezi esikalweni bazomkhuhlane sengifikile emaphethelweni ngoNkulunkulu ngobalabo kakhulu engithi mangibeke la amthwale uNkulunkulu Jesu Kristu inkosi. Kathohle